umuntu engimthandayo ngicela manje bengicela ukuthi uzame ukuthi unginike ithuba ngikuchazele ukuthi kahle kahle kwenzakalani yize ngekho okwenzeka kodwa ngifuna ukuthi ungilalele u-understand istory sami ngoba ngiyazi ukuthi ngendlela wafika ngayo wabona ngayo waba nawo umqondo mhlawumbe ukuthi lo muntu mhlawumbe khona into ade siyenza naye kodwa mina ngikutshela nje kusuka ngaphakathi kumina akukho kwenzeka ngalelela langa saphuza nje sasalala kuphela into yenzeka njengoba nawe usufika-ke akukho kwenzeka okurong njengoba ade ngilongizama ngithi ngizama ukuthi ngixhumane nawe ukuze ngizokwazi siyikhulume le nto le ayikho into erong eyenzeka lapha asizange size senze lutho uthi ngikuthembe kanjani ngiyacela ukuthi ungithembe even naye singakwazi ukuthi futhi sikhulume naye akuchazele naye ngoba inkinga angifuni mina ukukhuluma naye angifuni into enginyanyisa kakhulu uyakhumbula emva ukuthi sixabane ngaduba ngahamba then wena ngakusasa wafika eRes wafika naye futhi ngakusasa eRes ngisho ukuthi lo mfana lo ngimfuna eduze kwakho and wena into owayikhuluma wena ukuthi wangitshela ukuthi vele lo mngane wakho uyangisola ukuthi vele ngathi akaqondile manje mina ngikuthembe kanjani ulala kanjani umuntu ongamqondi wena Ngiyanibingelela nanke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo sibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So nje sinesivakashi namhlanje na kanjani? Ukhona lo muntu osenhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazame ukuxoxa ngeindaba zabo zothando zakudala. Mhlambe ngenzeka babuyelane okungenzeka futhi kungenzeki. Kodwa ke asazi. Asike sibuze ngabe kuzohamba kanjani? Sabona njani? Yebo ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila nami. Ngicela isibongo negama lakho nala usuka khona. Oh igama lami uNkosi ngowangcobo isibongo. Okay. Ngisuka eNtozuma. Ntozuma. All right. So, ngicela ungidlalele nje kabanzi nge-relationship yakho no ex wakho ofuna ukubuyelana naye. Nahlangana nguphi unyaka, nihlanganela endaweni kanjani? Kwase kwenzakalani menihlanganisa uthando lwenu? Oh umuntu wami ahle sahlangana kwaku-2023. So kwaba umuntu nje esithandana naye kwawukuthi kodwa manje inkinga ngathi ugxile kakhulu kwezemfundo manje ngathi esikoleni kuyampela ngoba eSRS nje hlezi isikhathi esiningi eSRS so mina ngumuntu owudriver nami oyizamelayo ngidrivela ama-taxi. Oh okay. So siye sathandana ke naye sathandana nje ngawo 2023 kwaba u2024 waqala kwaba nenkinga ku2024 futhi kwenzeka iphutha nje umuntu ohlezi esikoleni isikhathi esiningi manje sasiphuza. Okay. Sasiphuza sesilelo sasikade singasebenzi nabanye odrive. So sasiphuza sahamba nalomfo saphuza nje imini yonke sayiphuzela sihambela ngetaxi ngoba sasihamba ngetaxi yami ngoba wabe engasebenzi ngaleso sikhathi. Siphuzela sicela sesinalo mfowethu soba u2 ngeke ngilisho igama lakhe. Okay. Ngoba ngibalela ukuthi naye ngagcina sethola amaqhaphazela. Yes. So saphuza kwaze kwaba yikhathi za late. So sadakwa nje impela sagcina sesihamba sesiyendlini naye lo mfethu lo umuntu wesedakwe sesiyendlini yami la ngihlala khona mina. Yes. Emasifika endlini safike nakhona saphuza ngoba safike sathenga nakhona ikhona enye indawo ekuphuzwa khona utshwala. Sathenga utshwala khona saphuza. Emva kwalokho umuntu ngaphapha manje kwaseku late. Mangiphaphama late sengivuswa uyu ahle ngongoloza la. Uhahle igama lentombi yakho? Yeah, igama lentombi yakho. Okay. Futhi ngaze ayithole kanjani futhi khona noma mhlawumbe umakhelwane abayitshela mhlawumbe ukuthi ngiyaphuza mina kanje waseweza wezendlini. Okay. Mefika endlini futhi wasifica silele. Nomfowethu lo. Wasifica silele nomfowethu lo. Okay. Lapho asenzi lutho nalomfowethu lo. Asenzi lutho. Wena nilele mhlambe kanjani njengoba uchaza ukuthi shuthi masifica silele sasilele kanje ngokuthi umuntu wasephuzile ubone masuphuzile shuthi lo mfowethu wengibeka isandla kanje. Okay. Wengibeka isandla kanje. Niqokile lapha? Yeah, siqokile lapho siqokile. So yena mefika wafika kwacaca ukuthi impela usola ngazi ukuthi mhlawumbe akasangitholi kahle noma mhlawumbe lo muntu lo ngiyathandana naye noma mhlawumbe ngithandana naye kodwa nje ngendlela yena reacta ngayo ayacaca ukuthi yena nje wavela nalomqondo ukuthi nje shuthi mina ngiyathandana nalomfowethu ngoba nje izihamba nje sasingasazizwana unganhlobo kuzokuba manje azizwani naye. Into yenzeke nini le? Into yenzeke ngonyaka odlule leyo.
awukazi uzama ukumlandelisa ngama-calls ucheck nje ngiyazama ukuthi umoya usuwehlile mangithi ngiyamfonela akafuni ngisho ukwabamba ama-calls zami akafuni ngisho ukwabamba ngize ngikwazi mhlawumbe ngithothi ngifone mhlawumbe ngenye inamba yomunye umuntu then mayezo kodwa uthi mina uyayivala. Mana-ke wena usulele ngale ndlela ukuthi awusezwa nje isandla sensizwa phezu kwakho ukuthi hayibo mfethu susa phela isandla yini yabo uma usuke uphuzile kuba nzima kona ngoba phela usuke ulele nje kodwa ayikho yona into eyenzeka ngeke ngize ngiqamba amanga ayikho into eyenzeka ngoba bekuthiwa khona into eyenzeka ngabe ngezwe maye ngathi ngiyazama umchazela hayi wangasizwa nje leso story akazizwanga nhlobo mhlambe-ke indlela enanilela ngakhona mekuwukuthi iyamsolisa ngokuthi kube khona isandla samfowethu phezu kwakho awucabangile ukuthi mhlambe nani indlela enanilele ngakhona yazi mfethu umuntu angabeka isandla kuwena kodwa uthole ukuthi nilele nje nawe uyibona ukuthi hayi bayilele labantu bafile kodwa mase kuba khona indlela obona nayo ukuthi indlela esibekwe ngayo ngeke ngiya-understand kanjalo akusikhona yini ukuthi isasibekwe ngale ndlela acabanga ngayo kwathi ngiqe emqondweni ukuthi hayibo ngiya-understand kanjalo kona kuye ngayitshela kanjalo kodwa akukho kanjalo sure mhlambe-ke usisi lo uke waxolisa noma-ke kuthiwa-ke busazama ukukhulumisana naye ebengakuzwa uxolisile into engiye ngazama ukumsendela ama-message ngoba nje ama-calls ami nje hayi awasabanjwa nje kwanhlobo kukhona igama lokuxolisa kukhona amagama okuxolisa ngiyaxolisa njalo uma ngisenda i-message ngiyaxolisa ngoba ngifuna ukuthi abone ukuthi ayikho lento ayibonayo lento ayibona ayikho ngale ndlela yena ayicabanga ngayo ubona sometimes ukuthi uma uxolisa kumuntu usuke uvuma ukuthi yes ngikwenzile lokho sengicela uxolo-ke manje awucabangini wena ukuthi kwakuxolisa kwakho ukona lokho kwathi shuthi lokho bengikubona kuyiqiniso mina inhloso yami ukuthi ngixolise kena kwakuwukuthi ngifuna ukuthi anginikele i-attention ukuthi ngikwazi ukuthi ngimchazele kahle seduze ngoba manje inkinga uma ngimchazela efonini vele ifoni akafuni ngisho ungizwa kanti uma ngabe ukuthi lapho uza ngathi njengomuntu ongathi usenoxolo efuna ukuzwa isitori sami uzokwazi ukuthi asilalele then I understand. Sure uma ubhekile nizokwazi kodwa ukuthi nihlanganise isithando futhi njengoba uthi nje ufona nangezinye inamba wazi kahle ukuthi akanazo aneleza ukuthi uwena yes inkinga manje ngoba ngisuke ngingazi ukuthi ngizoxhumana kanjani naye ngoba manje angikwazi ukuthi ngiye lapha kuyena angimtholi vele uma ngisuke ngiphathisa mhlambe kwezinye ingane abafunda nazo then akakaphumi angimtholi nje that is why ngisuke sengizama nangamanye amafoni ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi ngixolise ukuze ezokwazi anginike attention ngikhulume naye ngichazele story manje inkinga nje yabo futhi lento ngendlela engiphatha kabi ngayo angazi ukuthi ngayichaza ngithini uma ubhekile akakabi naye umuntu asethana naye ma uthi into eyenzeke ngonyaka odlule leyo and manje sikuNovember sesiside kakhulu leso sikhathi iyona into engiphatha kabi kakhulu ngoba yabo nje shuthi vele njengoba kuze gcina sokukanje shuthi vele naye vele bekade imini kodwa engazi shuthi vele ukhona lo muntu okhona kungiphatha kabi nje lokho ngoba yabo nje benza nje emqondweni wami sekunokuthi nje vele shuthi ukhona lo muntu athandana naye hayi ukuthi umuntu awucabanga ukuthi kunomuntu omusha asemtholile emva kwakho mhlawumbe ubevele khona ngicabanga ukuthi bevele khona kwasekuqaleni kwaphela ufuna ngabe uyakunika ithuba shuthi nje yena ngoba wabona lokho ayitshela ukuthi kuyikona kungekona vele ngoba wayesenayo option ukuthi yena ufuna ukwenza njani kanti manje egcineni mina ngiyamthanda lo muntu ngiyafuna ukuthi sikwazi ukulungisa izinto ithi ngimbize khona uzokwazi ukuthi umchazele kahle umbuka but ngiyacela mase uchaze into eqondile please ungantanti uye straight to the point kodwa kuba ukuthi uyachazeleka ngandlela zonke ngoba wena uthe waxolisa kuphela awuzange uzumchaze akazi lutho so mqale nje iqaleni understandise ngendlela eright ungamjahi futhi nakhona ukuthi aka-understande manje umnikeze isikhathi so simzama mhlambe kuzohlangana ucu futhi mhlambe futhi angeke kodwa-ke asike sizame angakujabulela kakhulu ngiyacela silandelene uzophela
lamakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku-062 219 7748 sheshisa ungazebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So-ke udadewethu ngala uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi lisazohlangana uqu. Uma ngabe kuthiwa ahlangane ankosami ngeke sikwazi ukuphoqa kuba ahlangane. So-ke sike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sabona njani? Yebo sisinjani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usokhona. Mina igama lami ngu-Atlehangi isibongo ngwakaHlophe ngokuhlala ngisuka eMlazi. Oh, all right. Uyamazi ubhuti engihlala naye? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngathi awujabuli nje ukumbona? Kona akungijabulisi neze ukumbona. Ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngingasho nje ukuthi sike sathandana before. Okay. Kwase kwenzakalani? Mhlambe kwaphela kanjani? Sikahlahle nje ubhuti mina uyangiyangisa. Kwenzakalani? Ngempela esikhathini esidlulile ubhuti ngeke ngamfonela kusebusuku and emini ngangazi vele ukuthi uyophuza nabangani bakhe. Okay. Mebephuze then ke kwase kwabusebusuku mina ngilokho ngifona ama calls ami engawabambi then I decided ukuthi ngiye khona la hlala khona because vele ngiyakwazi. Okay. Then uma ngifika lapha yana ngiqonqoze kanti vele nasemnyango babengavalile ngivule ngingene. Okay. Uma ngingena mangithi ngiyabheka empedeni hayibo ulele nomuntu ngiqanga ngithi hayibo ngabe intombazane mpho because ukulala kwabo kwakusho ukuthi hayi khonto enzalo phakathi kwami mangisondela hayi umfana yena lo waleli naye so ngibavuze. Uyamazi lo mfana? Ngiyamazi umngani wakhe ujayele ukuhamba naye. Sure. Wabaficebelele kanjani nje empedeni? Ngingasho ukuthi ukulala kwabo umngani wakhe yena wayembambe kanje. Umngani wakhe? Yebo, ukulala kwakhe bebhekene. Umngani wakhe embambile la. Okay. Yes. Sure. So uke wamvusa noma uvela waduba waphuma akabonanga nanokubona ukuthi wafika endlini? Ngamvusa ekumvuseni kwami ngangikhuluma ukuthi hayibo kwenzakalani la ngibavusa because ngangithukile nami ukuthi hayibo basho futhi abagqokile babengagqokile ezini bengagqokile noma kukhona trunk ama-trunk ayekhona ama-trunk babeqimbile. Yes. Okay. Kodwa ukulala kwabo wawubona ukuthi khona okwenzakalayo phakathi kwabo. Mhlambe usaqala ukumazi khona yini impawu oke wangazi understanda ngaye mhlambe nasothandweni lenje noba uthu yes uyachaza ukuthi kwakumuntu wakho wakudala nakanjani uyazi ukuthi ubekuthanda noma uyakuthanda but ikhona yini impawu oke wangazithola kahle ngaye kodwa wanganaka nje into eziningi? Empeleni hayi akukho kubi nezimpawu esengayibona ngaye bengiyibona nje umfana alright ubhuti alright nje. Okay, straight. Yes. Sure. So ubhalileke kuhlelo lithi Love Back. Unesifiso ukuthi akhulumisane nawe ekubona uke wachaza ukuthi uke wazama ukukuthola bungatholakali akufonele nangezinye inamba ehlukahlukene uqede uzwe ukuthi uye mase uyacisha uyavala. So unesifiso nje sokuthi akhulumisane nawe. Ngicela umuntu isikhathi sakho umlaleli uthi uthini. Ngiyacela. Kulungile sis. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Bengicela manje umuntu engimthandayo bengicela manje bengicela ukuthi uzame ukuthi unginike ithuba ngikuchazele ukuthi kahle kwenzakalani yize ngekho okwenzeka kodwa ngifuna ukuthi ungilalele understand istory sami ngoba ngiyazi ukuthi ngendlela wafika ngayo wabona ngayo waba nawo umqondo mhlawumbe ukuthi lo muntu mhlawumbe khona into ade siyenza naye kodwa mina ngikutshela nje kusuka ngaphakathi kumina akukho kwenzeka ngalelela langa saphuza nje sasalala phela into eyenzeka njoba nawe usufika ke akukho kwenzeka okurong njoba dingilo ngizama ngithi ngizama ukuthi ngixhumane nawe ukuze ngisakwazi sikhulume lento le ayikho into erong eyenzeka lapha azange size senze lutho. Uthi ngikuthembe kanjani? Ngiyacela ukuthi ungithembe
even naye singakwazi ukuthi futhi sikhulume naye akuchazele naye ngoba inkinga Angifuni mina ukukhuluma naye. Angifuni. Into enginyanyisa kakhulu uyakhumbula emva ukuthi sixabane ngaduma ngahamba. Then wena ngakusasa wafika eRace. Wafika naye futhi ngakusasa eRace ngisho ukuthi lo mfana lo ngimfuna eduze kwakho. And wena into owayikhuluma wena ukuthi wangitshela ukuthi vele lo mngane wakho uyangisola ukuthi vele ngathi akaqondile. Manje mina ngikuthembe kanjani? Ulala kanjani umuntu ongamqondi wena? Lokho kusho ukuthi ngasho ukuthi kwaba yiphutha lami. Ngoba yiphutha lami lokho yakona vele ngiyamsola ukuthi ngiphinde ngixoleleke mina. Ayikho into akayenza mhlawumbe engathi nginami nabo ufakazi bawo lento ngoba ukulala kwethu naye ukuthi wengibambile kanje ngayitshela mhlawumbe ukuthi enene mhlawumbe ngoba wayephuzile ngoba sasiphuzile siba u2 and naye wachaza kanjalo wathi ngoba wayephuzile wayitshela ngoba phela ujwayele ukuthi alala nomuntu wesifazane ngoba naye kunomuntu wakhe ahlala naye kwasho kanjalo wathi ningosho ukuthi wayitshela ukuthi ngoba nje okuningi yena akakhulu. Mina into engifuna ukuyikhuluma nalona onginyanyisayo. Awusanda sami ngiyacela ngicela abantu ukuthi ungixole. Ungangibizi nje sithanda. Ngiyacela abantu ukuthi ungixole. Angifuni. Uyazi ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngenza noma yini ukuze kukhombise ukuthi ngiyakuthanda. Uthanda mina njalo libhizi nje ongibangela isicefu libe lungifonela ungihlupha inamba Inkinga yami engazazi. ngoba ngihlushwa ile nto elangaphakathi. Uhlushwe lento engaphakathi kwena. Wena hayi ngoba ungithanda. Ngiyaxolisa. Hayi ngoba ungithanda nje. Ngiyakuthanda. Uthanda umngane wakhe hayi mina. Ngithanda wena. Uthanda umngane wakhe hayi mina. Yabo ukuthanda kwami umngane wami awufani nje ngothanda. Ukube wena nje uthanda mina ngaba uzanga nomngane wakho. And wayikona nje ukuthi ufike kumina eRace ngakusasa. Ufika uhamba naye lo mngane wakho uthi mina ngikuthembe kanjani ngikholwa kanjani. Ayikho nje into engisawuphinde ngiyilalele phuma emlonweni wakho. I think iphutha kwabo ukuthi ufike naye. Yeah, ebechaza ukuthi akamdingi eduze kwakho. Ngiyalivuma iphutha lami engalenza. Lingakho ngithi ngiyaxolisa. Namanje usazwana naye umngane. Ngeke ngize ngiqamba manga sisazwana naye kodwa asisekho close kakhulu ngamanje yabo nje kusana sisilonda mina sokuthi kwagcina kwenzeka ngalendlela and ngoba futhi ngisho mina ngokwami ngingathi ngiblame yena ngoba mhlawumbe kube kuthiwa yena akazange mhlawumbe angibambe ngesandla ngabe azange sizehlukana manje proof thina soyithathaphi leyo ukuthi ayikho ngempela into eyenzakalayo phakathi kwenu ingakho kade ngithi okungcono ngaba ngcono ukuthi nene sibuza yena angifunela even ifoni yami ngakunika yona ucheck noma yini ufuna ucheck ube nobufakazi obanele ukuthi ungabuza ngisho angifuni kuyanginyanyisa awudinga nesikhathi sokucabanga ke angifuni isikhathi nje sokucabanga ngi-right sisikahlahle mina empeleni sengiqhubekile nempilo ngadlulela phambili usunomuntu omusha shu hayi bafo usunomuntu omusha and eish kwabona nje ukuthi ungilethelana nje uyangihlaza inkinga yami ngitshe mhlawumbe ukuthi ngingakwazi ukusizakala kule nkinga ngiyabona manje kubeka nje umngane wakho sisi ngiyabona futhi ukuthi ukwenza kwabo abaqali futhi babengagcini mhlambi asazi because uyabona nje ukuthi ngicela ukuthi ungixolele angeke ngikwazi bandla shem ngiyacela lalela yabona lokho okwenzayo nje ikona okungihlambalaza kakhulu ikona nje okungihlambalaza kakhulu ngiyacela ikona nje mina sisampetha awumkhuze ahlale kusofa ngiyacela hayi awukahle manje ngicela ubuyele esofeni ngiyacela ngikwazi ukuthi ngingakwazi ukuqhubeka nempilo kodwa ngaphandle kwakho ngendlela engimthanda ngayo sisi wami ngiyacela useqhubekile ngiyacela bandla ngicela manje ukuthi ungixolele ushilo ukuthi ngabe kuthiwe iphutha engalenza kulungile kodwa angikaze ngilenze kodwa ngicela ukuthi ungixolele ngicela ukuthi sizame ukuthi silungise izinto ngiyakucela okay ukuxolela ngiyakuxolela kodwa ngiyibone ngiqhubeka nawe cha bengicela mhlawumbe sizame mhlawumbe sibone mhlawumbe ukuthi mhlawumbe impilo ithi izosibeka ayibo kuzanywa ngiyacela angifuni uyazi ukuthi ngikuthanda angikuthandi mina ngisakuthanda ngikufuni sisami ngicela ungincane angikufuni ngibangela isicefe yabo nje kwakuzwa ivoice yakho uyanginyanyisa ungibangela isicefe ungibuyisela nje ama flashbacks ungibangela nje isigcina kahle ngiyacela manje hayi ngiyakwazi yabo ukuthi ngisho emzimbeni yabo ukuthi ngisho emzimbeni sengihlile hayi ngoba ngihlezi ngine stress sonke isikhathi ngihlezi ngicabanga indaba ngawe kube kunzima cause manje akasamukeli nje nokusamukela uyayichaza indlela zizwa ngayo and asikwazi ukuguqula isimo manje asikwazi manje kodwa ke at least ngicela ukwamukela enhlizweni yakho ukuthi uthi uyakuxolela yazi lento inginika lomqondo ukuthi ishuthi vele kahle kwaseqalene bevele naye lo muntu futhi bekuyimina kodwa esilile wayefika kanjani shuthi manje indaba engafuni ukuthi sinike ithuba lokuthi siphinde sizame uma ukuthi ngempela
into ethi be-right. Shuthi vele bese ukhona into ade sisiphazamisa. Shuthi wena kahle kahle i-blame nje usuyishiftela kumina. Cha, ngishifteli kuwena. Ukuthi ngizwa lo buhlungu lobu and yabo njengamanje angikwazi ukucabanga right. Hayi shuthi nxeseke ngoba hayi isinqumo Ngicela isithathile. ukuthi ungixolele. Angifuni ngi-right nje la ngikhona. Futhi kwaye lokho nje ukuthi ngilawo uyangihlambalaza. Kube bengazi nje ukuthi khona wena bengeke ngize. Bengazi ukuthi Hhayi, into bokuhle ukusiza ngakwazi Hayi, ukuthi cha. ngisizakala. Hayi kwayibona nje lokho nje esinye nje isicefe nje okubangela sona. Ngiyaxolisa Hhayi. ngalokho. Bengicela Siyaxolisa kakhulu ukuletha endaweni ongathanda ukuthi ube kuyona. But ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho, ngiyabonga ukuthi uzile. Ngiyabonga futhi nokuthi usho ukuthi uyamxolela. Noma ngingazi noma kusuka enhlizweni na. But ngiyabonga kakhulu. At least uzwasilalela wezwe ukuthi besidinga ukuthini kuwena. So mhlambe ke mase ngibuze nje. Hatlekani, right? Ahle hanje. Oh, okay. Mhlambe ke at least ke ungavuma ukuthi ngelinye ilanga mefisa ukuthi shayile round mhlamba kubone azokubulisa nje noma awusamdingi lokho ukuthi awumdingi eduze kwakho ngisho kwakumbona nje angisho into yamanje mhlambe ngelinye ilanga nje mhlamba umoya usuwehlile usunje usu right. Hey sis. Angifuni nje uqamba amanga. Angifuni kwayikona nje ukuthi ngelinye ilanga ngishayele wona lawo ma-round. Ngi-right, angimdingi kahle kahle. Ukumxolela kwami nje ukuthi nje asisuka phele enhlizweni yami nasempilweni nje. Ayeke nje ukubayila isicephe. Kwakumbona nje ngamehlo nje kuyanginyanyisa lokho. Sure. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi hamba kanjani and kubuhlungu Nkosi yami kubuhlungu. Mekuwukuthi ngempela ubhuti userious ngokuthi athi umngani wakhe kuphelela lapha akukho kunye obeke bakuzama. Kubuhlungu mekuwukuthi sekugcina sekuphelela kanje ngoba yena uyazazi ukuthi ukhuluma iqiniso. Kanti futhi nosisi eceleni naye akakapholi ukuthi athi thandana nomuntu kodwa abone esinye isithombe nge-boyfriend yakhe yangaleso sikhathi. So nje ucahlangana bakithi and luyi nangasekuhlanganeni ngeke kwenzeke. Hayi manje hayi mhlambe ke ngelinye ilanga angazi but okwamanje nje akakapholi akabi right usadinga ushaya umoya engekho nje naseduze kwakho kuningi ukungangozulu kuningi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye. Is there black